Siyabingelela ngani kwethu. Uma uqala ukungena kuleli khasi lethu, sicela wenze ubulungisi, cofa subscribe button ukuze uzothola lezi ndaba nezinye izindaba esizifakayo ezihlabahlosile ngane zakwethu. Umakhathi ube sengozini yemoto ezinsukwini ezimbili ezedlule esuka endaweni yaseLimpopo elibhekise endaweni yaseJohannesburg, eGauteng, eGoli. Ngane zakwethu, okwamanje usesibhedlela ubhekwe wodokotela. Asiphuthume ngane zakwethu, sibheke laphaya kwi-comment section ukuthi basiphatheleni abantu. uLonda Okuhle uthi yena hope she gets better. Ngane zakwethu, omunye uthi ukuphi so we can visit. Izingane zakwethu, sibheke lapha sivale ngoNcokwane uthi yena abantu abasezinhlungwini yithi izinsizwa abesifazane bajabula bayafa. Kushuthi-ke ngane zakwethu, lona uqonda ukuthi-ke abesilisa abazwelana nomakhathi, but abantu besifazane kushuthi bona abazwelana nomakhathi, okusho ukuthi bona bayayijabulela lento eyehlele umakhathi. Ngane zakwethu, lokho kungekuhle-ke ngane zakwethu, ubuntu mabande ebantwini, into oyibukela kude komunye umuntu kusasa ingawe. Mina-ke nawe ngane zakwethu, asiphinde sihlangane kwividiyo elandela usiphathele izindaba nezinye izindaba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu ngane zakwethu. Dango, bye. Subscribe to this channel.